Faith. Enye into ebaluleke kakhulu kwimpilo yekholwa into ye-faith. Uma i-faith ungenalo ukholo, ezinye izindawo uyiboni zikusebenzele embusweni. Sikwimbuso osebenza ngokholo. Amen. Asinazi izinto eziphathwayo. But yonke into yalapha siyibamba ngokholo. Amen. Asinayo yabona ngake ngakhulelela umunye ngithanga ngisegoli masikhuleka sikhuleka usithi ayikho lento ongangishiya nayo unginike yona ngithi hey sengithandaze kangaka kushuthi umkhuleko nje uvulo waphansi ngoba ngaphandle kokholo ngisho into othandazelwa yona awukwazi ukuyimukela angazi namba salwane umuntu engena faith impilo yakhe iba nzima because izinto zikaNkulunkulu zonke isabalele inkinga kudinga isandla sokholo ukuba uyibambe sikhona kodwa abazalwane kudingeka isandla sokholo. I want to speak about faith kafishane egameni lika Jesu mhlawumbe from the scripture of Matthew chapter 14 verse number 31. Matthew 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 14 verse number 31. Thank you, Lord. Oh, sefikile mhlawumbe ukuthi microphone esifundele ngenxa ye recording izwakale kahle kulabazalwane bazobe beyilalele ngale. We microphone esifundele Matthew 14 verse number 31. Protocol team ngicela ukuthi microphone protocol team nenzama into ozohleze emfundela akumele Unyana uJesu welula isandla wambamba wathi kuye awu wena onokukholo okuncinyana ungabazelani na. Amen. Awuyibuzisa nje masibe umakhelo lwakho ukuthi kodwa kwakhulunywa nobani. Ujona hayi uJobe awubaphindele sisi Masinyana uJesu welula isandla wambamba wathi kuye awu wena onokukholo okuncinyana ungabazelani na. kwakhulunywa nobani bazalwane uDavid Peter. Oh amen. Masiyane lithini uphinda once more yebo. Masinyane uJesu welula isandla Yebo. wambamba wathi kuye awu wena onokukhola okuncinyana ungabazelani na. Usisa Nkosi ukufunda kwezwi lakho usincede ngalo baba uthona amandla wonke egameni lika Jesu Kristu umfili wethu amen. Sifunda bazalwana amazwi lana enzeka uJesu ehamba phezulu kwamanzi. Amen. It's one of the very powerful passage eBhayibhelini eyaveza ubuNkulunkulu bukaJesu. Amen. Ngoba siyazi ukuthi akekho umuntu ongavele ehambe phezulu kwamanzi. But mhla ehamba phezulu kwamanzi abathuka abafundi abanye bathi ayihlambe isipoki lesi. Baphikisana. I will be very short bazalwane but uma behamba phezulu kwamanzi uJesu kuthiwa uPeter yena yedwa wazwakala ememeza ethi uma Nkosi kunguwe shono noma nje izwi mina bese ngiza kuwena. Amen. Zimbili izingcebo ibambe lapho child of God on the first Sunday. Eyoqala umethi uPeter shono Nkosi makuwena mina ngize kuwe. uPeter uveza ukuthi ungaba yihuphi izinto ongakacheki ukuthi uyena ayinolapho. Amen. Anikho ngicela ukuphinda. uPeter number 1 uveza ukuthi ungabe ikholo eliyithatha. Ungabe ikholo elihupha zonke izinto. Thanda ukubona imanga uqala ukuthi Nkosi uwe. Uma kuwe ngenzele uphawu utshengise nami mase ngiza kuwe. Enye into eyenza abaprofeti bamanga bengena ngamandla ebanjeni likaKristu ngoba sinamakholwa angamathatha. Amen. Sinamakholwa angamathatha ngalendlela yokuthi awayihluphi ngokuchecka isource yamandla
makabona amandla nje avela amakholwa elahle yonke into egijimela amandla. Ngaba sinabo abantu abadliswe inyoka, ngaba sinabo abantu abaphuziswe upetrol. Noma bephuza abantu upetrol beyinkinga begangile, banalabo abaphuzayo nabo bayinkinga. Nize nophuza upetrol nibuzile lenzi inkosi uwe yini lo sikhona abazalwane. So okokuqala ecela ubambe baza kulokhu kokubili kulesi statement ethi uma Jesu kuwena shono ngize kuwe, uthi ngami amagama ngicela ungiphizwe mase mina ngiza kuwe. But ingqondo eyaleli verse ithi angikwazi ukulandela into engengiyithola emazwini akhe. Amen. Anikho ngicela ngiphele. Uthi ngamagama uPeter angikwazi ukulandela into kanti ayikho emazwini. Fane ngilandele into ngoba ngiyibona ukuthi ayikhona ezwini, ikhona emazwini. Why ngilandela amazwi? Ngoba uthi David mayecula uthi amazwi akho onke ayiqiniso. So uma ngilandela into enezwi phakathi kusho ayikho fake behind. But once yaphambana nezwi maningi amathuba ukuthi leyo nto leyo ayiveli kuNkulunkulu. Angazi noma nikhona kodwa abazalwane. Uthi ke shono izwi. Number 2, uma ethi shono izwi uyokhumbula ukuthi lithi izwi lakho uJesu wathi kungadlula izulu kudlula umhlaba kodwa amazwi ngeke zedlule. Ngamagama uma ngibamba into engenazo ngibamba into enganyamalala ngimangaliso temporary. Uma kodwa ngibamba into elirelate ezwini leyo nto leyo ingahlala kuze bephakade naphakade. Mhlawumbe ungasho umakhathi makhelwane bambizwe. Yes, phela umtshela sibamba izwi. Sinamakholwa anganqeni ukuhupha into noma ingekho ezwini. Sikhona kodwa abazalwane. Uthola ukuthi before kuze kubonakala into ezinkulu ukuthi kunobugebengu la besikhona into ezincanyana etshengisa ukuthi lenda ayikho ezwini. But amakholwa zibe enganaki. Uthola amakholwa kuthiwa hayi bengena umprofeti ehamba phezulu kwabo kuthiwa akagcobi phansi enyathela kubantu. Akuyena inkinga lo muntu onyathela nalaba nabo nje ayizidenge. Bayizidenge kwenye level because iBhayibheli lithi yini umuntu ukuthi umthande kangaka uzwambeka ngaphathana kwakho umuntu bazalwana umuntu ongaphathana kankulu ngisho ingelosi singaphansi yiliphi ivesi engavuma ukugxotshwa phezulu komuntu sikhona kodwa abazalwane but ngenxa amakhola awanalizwi amakholwa abamba imangaliso engabe nendaba nezwi sikhona kodwa abazalwane. Then lithi iBhayibheli wayesethi kuPeter shona amazwi akho mina ngoba sengiza kuwe. But number 2 nansi into ebalekile ngalesi script uPeter uthi kuye phakathi uma kuyinkosi yami ehamba phezulu kwamanzi ngeke ngifuna ukukhonza inkosi ekwazi ukwenza into mina ngakwazi ukuyenza. Ngicela ukuyiphinda bazalwane. This one is very important. uPeter uthi uma kuNkulunkulu wami okwazi ukunyathela phezulu kwamanzi shuthi nami nginganyathela phezulu kwamanzi ngoba angikwazi kuba noNkulunkulu okwazi ukwenza into kodwa mina ngakwazi ukwenza into. Angazi nikuphi bazangicela ukuyiphinda le. Uthi ngamagama uPeter la uma uke wona Jesu hamba phezulu kwamanzi uthi nami yonke into ngiyibuka kuwe. Once wakwazi ukuyenza nami I can do it. Namhlanje bakuthi ngimemezele lokho uma wena uNkulunkulu wami ungathakatheki. Shuthi nami ngeke ngisemthakatheke. Uma uNkulunkulu wami ungavimbeki. Shuthi nami angeke ngisemvimbeki. Lento yiyo nami ngingaba anikho kodwa abazalwane. Lento kaPeter ethi uma Jesu uwe shono nami ngize kuwe. uPeter kaze hambe phezulu kwamanzi umdobi lo uwazi kahle amanzi umdobi lo uwazi kahle amanzi uyacwila emanzini kodwa the devil uJesu ehamba phezulu kwamanzi wathi hayi noma ngangicwila before noma kade ngihlula lento before kodwa fanele ngishiye ingqondo yami manje senginenkosi ehlula into kade ngihlula noma kuliphinda noma lento kade ngihlula kodwa izinto ishintshile bekumele ihlula inkosi yami mayifuna ukuhlula mina once
iyadabula inkosi yami entweni nami okudabula kuyo. Uthi ake ngiphinde ngimemeze ngithi njengoba enjalo ezulwini nathi sinjalo emhlabeni. Lokho ayikho nathi siyikho sikhona kodwa basalwane. NakuPeter uthuma kuwe shot ngiyayidoubt into umihlula yena. Kodwa ngikwazi ungabazi into uma yena ekwazi ukudlula kuyo. Sikhona kodwa basalwane. Ngifuna ungene ekutheni siyehlisile ivelu yabasalwane. Kanti fanele sibuke yena mase siyabuya siyenza. Sibuke yena bese siyabuya siyenza. Kunabantu angaze befe bengamazi uNkulunkulu wethu. Ngenxa ukuthi unabantu abangafuni ukuthi uNkulunkulu kanjani. Ukuze into yiyo ngiveze. Sikhona kodwa basalwane. Asikhuluma ukuhluleka, asikhuluma ukufa, asikhuluma ingxaki. Sikhuluma lento ayiyo. Lento ayiyo simemeza yona. Laba wazi usuba uthandaza usibabona amandla. Uvele wathatha ophose kuwe. Ngishaya bothandaza into ombiza ngayo. Abazalwane bami, mangathi ungwele yonke into. Ibhanza bheke. Indlela ebhola ukhahlele dongweni. Yingakho into engifuna yenzeke kimi ngibiza ngayo. Ngithi ubheke ephakisini. Ngithi ufohla njengamanzi kanti nesimo sinzima. Uma ngibiza ngento yajika. Bese yenza yona. How can we shout the name of Jesus? It's Jesus. Sinjengaye. Sinjengaye. Uma kuwe shona nje izwi bese mina ngiza kuwe. Ngifuna nje izwi mina bese ngiza kuwe. Le ndoda bingakazi ngiyathele phezu kwamanzi. Sengizothandaza. Thiwa wathi uJesu woza. Uwoza wajika waba yitiyela emanzini. Uwoza wajika wabo ice phezu kwamanzi. Ngoba fanizwe kaNkulunkulu mawalithola ulithathe. Uvela uhambe kuwo. Anikho kodwa basalwane. Uthi konje ngamanye angisahambi ukuthi wathiwani ngomndeni wakithi. Angisahambi ukuthi usathana utheni. Angisahambi ukuthi udokotela utheni. Sengithatha amazwi wakhe. Amazwi wakhe angajika ebe yitiyela lami. Yayingekho indlela yokhambo lwakhe kodwa amazwi ayayenza indlela. Nalapho indlela ingekho khona. Uthi ake ngibuze ufuna ukuyaphi? Ngithi noma indlela ingekho thatha amazwi. Uwenze umgwaqo wakho. Asabi ngoba hambeka. Kodwa sibuyiswe utheni. Bese sibamba amazwi. Uthe wena udela itafula phezu kwakho, phambi kwakho. Thatha amazwi. Thatha amazwi sonze utha. Wawathatha amazwi lo baba. Wahamba. Futhi it's very funny. Ukuthi ngokwe-age kuthiwa uPeter wayenezinto ezimbili disadvantage. Number 1 uyena yedwa engafundile. Ifundiswa zonke lezi ezinye zibhizi ziyabuka imovie. Ngoba lento ayidinga ukufunda. Into kaNkulunkulu udinga uphume. Emfundweni. Inobulala into kaNkulunkulu ikufela. Uma ungafuna ukubamba ngokwesayensi ngokwengqondo yesikole. Kunedongo uyibambe. Kwasuma indoda engafundile. Thu kwasuma indoda endala. So yona emdala udlula bonke. Yathi mina no angazi lutho ngokuthi kwathiwa ngokugcoba emanzini. Ngazi ukuthi izwi la. Ubani lo nothishona izwi? Yilo watholakala ewasha amanethi. Inkosi yami engabambanga inethe nayo. Engabambanga isikhathi sisihle sokudoba. Wangabamba kodwa kwafika uJesu ekuseni wathi pause. Yathi le ndoda ngenxa yezwi la. Yathi ngenxa yezwi lakho ngiyophosa waphosa thiwadonsa inhlanzi kwasho ugashuka amanethi. Shuthi this guy ibona uJesu namhlanje abaphezu kwamanzi. Ifunizwe izwi yalibona mhlawumbe eqala. Wena incwadi yakhe indlela eqala ngayo noJesu eyikhohle endleleni. Kanti indlela eqalana ngayo yona ekuphusha indlela yonke. No. Indlela wambuka ngayo ufika. Uthake ngithi wamjwayela uNkulunkulu. Sengathi ngiyobona ngayo ehlanisa ngayo. Namanje wathi umbheke ngaleyo ndlela. Wathi lo mina ngiyakhumbula ngibona. Awukazi umnike lutho kodwa wakhipha izwi. Wathi angiphosa inethi.
ngaliphonsa kwadonseka inhlanzi isikhathi akiso kodwa ngabuya nenhlanzi ngihluleke esikhathini esi-right kodwa wena ufika isikhathi ongayiso izwi lakho alinendaba nexesha izwi lakho lavele langibambisa usethi-ke lo mbhemo uma-ke kuwe ngiphizwi ngiphani bazalwane izwi bese mina ngiza kuwe uPeter lo wayekhona uJesu mangaliso uhamba phezulu kwamanzi akona oqala ushintsha amanzi eyiwayini lo Peter wayekhona ashintshwa amanzi uyakhumbula ukuthi ashintshwa kanjani amanzi kuthi mhlashintshwa amanzi kwezuma kaJesu wathi noma yini azoyisho hayi bafethu anoyenza leli wayini aliphume ekuxoveni leli wayini aliphumi ekwenzeni kwenziwe kugalwe leli liphume ezwini noma yini ayoyisho anoyenza wayibamba lento uPeter wabona lelizwi lilanda inhlanzi wabona lelizwi lishintshe amanzi ebeyiwayini phambi kwakhe uma sebehlangana uJesu ehamba phezulu kwamanzi wathi ngingizwe okay if ngitholizwi ngizokwazi ukuhamba phezulu kwamanzi akaze manje nami kodwa bazalwane then wahamba kuPeter sengizona kwi-closure yami uma hamba kuPeter wahamba ekhumbula amazwi kuJesu ekhumbula amazwi thiwa imile ke susamehlo kuJesu ekhumbulisa umuntu wacwila nakho lapho sikhona khona ekseni basesethi ngoba mhla uyikhumbulisa umuntu mhla ukhohlwa amazwi ucwila nalakho lofaka ucwile khona angazi manje ngokubazalwane njengoba siqala unyaka sonke sihamba phezulu kodwa abanye bazocwila phakathi nonyaka akuyona inkinga ezokucwilisa ukhohlwa amazwi nosusa amehlo kuJesu uPeter wavele wenza ama-mistake awu-2 wasusa amehlo wayesekhohlwa amazwi wacwila umecwila nanti ivesi engilifundile engifisa sithandaze uJesu walula isandla ake sithi walula isandla ake sithi walula isandla mhlawumbe ngifuna ukuzothandaza into enikosi ilula isandla no ngifuna ukukhuleka lapha I'm praying now ngizwe inkosi ikhuluma kimi ukuthi ake ngizomemezela isandla sakhe ekuseni ukuthi uNkulunkulu uma nje singaba nesandla sakho kube kuphelele lula isandla lithi uJesu walula isandla uma elula isandla wabuya nayo Peter wama phezulu kwamanzi wabuya wangena emkhumbini ngenxa yesandla uJesu asilulile bazalwane ngenxa uJesu isandla njani asilulile bengizalochaza inhlobo ze-faith kodwa ngizofana ngilento engifuna ukuthandaza kuyona. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. I always come for 2 minutes before ngivala magiyazwa sengiyafika evaleni. I always explain bazalwane ukuthi uJesu esikhathini sakhe uveze ukuthi abakhona ahlukene ka3 kule faith. Ahlukene ka3. No faith generation sizukela singakholwayo. Sina lo group yoqala engifuna bazoniwenze sure every time ukuthi awubelong kuyo. Le athi Jesu uyikhole lingakholwa. Uyikhole njani bazalwane? Ngakholwa. No faith believer. Leyo engakholwayo siyabakhumbula labo bazalwane labo athi kubo awasho kubo uthi onina engakholwayo sikhona bazalwane sikhumbulani ngabo sengathandaza sikhumbula ukuthi uJesu wathatha abawu3 wanyukela entabeni yenkazi yokuthandaza uma nyukela entabeni yenkazimulo get this child of God manyukela entabeni kwasala abanye phandle entabeni bangayo umthandazweni kwese umama onengane egulayo enamadimoni amen. I always say lento kubazalwane nasemabandleni umncane kwakho kuye emthandazweni kodwa amadimoni awaliboneni ukuza kwakho ukubaneza umncane kwakho ukuthandaza kodwa amadimoni awaliboneni haleluya bathe benqena umnyuka intaba kodwa aboshwa amadimoni alethwa kwabo bazama ukulikhipha idemoni lutho kwaze kwabuya uJesu ngoba yikho into eyinqoba nje kungathandazi Nkosi yami ayikho into eyinqoba
njengoba ungathandazi. Bahluleka ukukhipha idemoni. Wabuya uJesu. Kuthiwa wathi lo mama, Jesu ngisebafundi bakho. Ngithi abakho. Kodwa lokhu behluleke emini ukhipha idemoni namanje bayahluleka. So Jesu waqhuza idemoni washo kakodwa wathi idemoni phuma. Laphuma idemoni. Thiwa mase liphumile idemoni. Wahamba lo mama wajabula. Suwa laba basebesondela kuJesu bathi Jesu ihlulwe yini thina? Ungalikhiphi leli demoni. So wathi Jesu kubo laba nina leli demoni enhlangane nalo liphumi ngaphandle komthandazo. Amen. Nokusila ukudla. Hallelujah. Oh Jesus. Amen. Aphum. Aw amen. Amen. Mana lo Jesu njengoba ulikhipha ufastile yini wena? Akazilili uJesu. Kodwa shutha amademoni akwazi ukuchecka iCV yakho yokomoya. Uthi ingakanani igage yomthandazo, ingakanani igage yefasting. Amademoni anqotshwa ngefasting wanqoba noma udlile ngaleyo langa. Ifasting ihlala kwisystem. Anikho. Lento umthandazo nefasting ihlala phakathi kwisystem yomuntu. Walikhuza yena kodwa engafasting. Amen. Fana ngathi ungaba nayo umoya okwazi ukuchecka igauge. Haleluya. Njengokuthi ngaze checkwa amademoni. Amen. Because laba sebehoya amademoni. Fanele bayichecke bona. Amen. Ukuthi ingakanani igauge yomthandazo, ingakanani igauge yefasting. Amen. Oh Jesus Christ. Ngoba mase ucheckwa amademoni, achecka kabi ubhekene nawo. Amen. Kanti uyichecka wena. Uyichecka ngakafika idemoni. Anikho bazalesini. Ungavumi uzuchecka amademoni. Ezethi hayi bana sengiyazi ngovele ngene nje kwakhe. Sengibona ukuthi kuvulekile konke. Fanele uyibone wena uthi hey yabona mangafika imoya. Iyovela iqede konke kwami. Ake ngiphakame. Ngilungise altar lomthandazo. Haleluya. Ngilungise konke ngifuna uNkulunkulu. Wayethatha uJesu kubo ke. Oh sizwe lesingakholwayo. Koze kube nini nginani? Koze kube nini nibekezelela. Le group yoqala siyabona ukuthi uJesu koze kube nini nginani. Njengoba magama uthi uJesu kade ninami kodwa bona kalutho ukuthi beninami. Ngoba the morning nami fanele ukholo liyakhula. Kodwa nina lokunihlezi nami kodwa ukholo liyancipha. Koze kube nini nginami. Mase koze kube nini nginibekezelela. How bathuka for the first time uJesu kade uhamba nathi uyabekezela. Yebo akulula njengoNkulunkulu ukuhamba nabantu abangamkholwayo. Ngoba yonke into ayishoya iphiwa abantu bezizwe iphiwa yilabo. Iphiwa yilabo. Mase sanje uNkulunkulu angafaka inhliziyo yomuntu engawuphakethe uphika wona amakhono aqala. Hayi ayikho lento ngiyenzeka. Wona amakhono aqala. Umuntu emile la phambili sithi hey uNkulunkulu la wonke abaphathe ezulwini. Yebo. Ngalawo mazwi uwasho umuntu onokhono. Vele kwenza. Yazi namazwi ukuthi uyaphosa kanti uphosa abantu befake. Bafuna kwabambe. Bethi hayi semoya nje ngo check up kodwa amazwi athele ngiphelile. Yebo. Hayi awakholwa amazwi. Oh amen. Amen. Wabamba amazwi then uthi Jesu ozwe singakholwayo ngoba nginani nibekezele but abesibili yilabo bokholo oluncane. Oh little faith. Amen. Oh little faith. Lithi baBhelu uJesu uqalekisa isihlahla somkhiwane. Ungene nje kuSalem. Amen. Uthi isihlahla ngoba bekufika isithelo ngangasitholwa. Ungaphindi uthele. Amen. Amen. Ngicela uyisho le bazalwane ukuthi uJesu waya ufuna isithelo ungayona isizini yaso. Amen. uJesu akayifuni ithele mayebona isizini yakho. Uyakuthanda uoff season. Amen. Akafuni ithele mawusemandleni ukulinda ngomsombuluko ubanda nqa. Ubanda nqa. Ziphi izinto zokukholwa? Akakulindi isandla shaya ilimi. Amen. Ukulinda ngesikhathi ungekho kwisizini. Amen. Amen. Ithelo akayilandi ngoba isikhathi saso. Uthi ngizofika isikhathi ngayiso. Uthi into engicela ngalesi sihlahla amaqhamu ngakhona ahlaza. Siyathembisa nasithemba. Akhona namakholwa njalo. Athembisa sondele eduze. Khohlwa izithelo zikamoya. Khohlwa. Uthola inhlamba yodwa. Namakholwa nenhlamba. Yebo. Because shaya ilimo eziwe phansi kodwa emakhaya inhlamba. Yebo. Ilimo ngcolile. Amen.
uJesu wabuza omunye umbuzo wathi emthombeni owodwa angaphuma namanzi amnandi namhlanje ekhuluma ngolimi olubhaqambili ukuthi ngenzekani emthombeni owodwa ngoba ukwazi ukuthi izinto ezimbili esonto noyinyo yebo ekhaya umuntu phakathi Sando emakhaya nasithula kangaka sithini ngawo Unamakhola abantu phakathi uma umuntu ahlala naye abahlala naye bathi asingangcono phezukuyisonto manje singayi ekhaya ehlese njena nje ave sweet umama enkonzweni ave sweet umama enkonzweni ekhaya kanike ulimo alikhuluma into engasuka enhlizweni bafuna ukuthi uyimesi kanjani enhlizweni check ukhuluma njalo ngoba kuthiwa ulimo lisho njengokuchichitha inhliziyo ingakho uma yabona ngiyithanda inja uma uzokhongozwa yinja ikhiphisa lento phakathi kwena inja kimi njengesimo izimo mazikucindezela ureacta kuzo njengokuthi yini egcwele kuwe noma ngathiwa beqashe kanjani egcwele kuwena iyaphuluka so nasempilweni nezimo ezezikuthi zibuthi ayisakala banje short abanye lezi zinto zizokhipha ngqo into phakathi kuyena ngoba ngeke uthi uthojwa ingane ephihliza isitsha usukhipha inhlamba inkinga yikho esitshele esifile inkinga wena obolile phakathi kuwe mess mase kufika enkonzweni umncwele uyakhazimuka ethi uJesu awunomthombo enhlobo le ukhipha nje amanzi angcolile manje usasale abanye nje ekseni before inkonzo ekseni uphuma amanzi angcolile uJesu wazofuna isithelo ongasona isikhathi sa uJesu akakujaji ngalento oyenza ngokhathi usevuthi usemandleni ufuthi ucheka ngesikhathi ungekho emandleni akangithiki ngokuthi ngumfundisi ngesikhathi ngishumayela ungicheck ngumfundisi ngaze ngifake isikhindi ngihambela ethawini mase check ukufundisa akakucheke enkonzweni wamina ukho la hayi akakucheke enkonzweni no akakucheke ungicheka ngesikhathi ngisopha nje ngihambela amen kube khona izinto okwenza i-test le izo-check i-test uzibona lo muntu akazosubala lo muntu akhuluma naye kodwa uzo-check isithelo awona enye into ekuthi uma umfundisi wangena amen ifisa ukwenza impukane Yesu uhlale emakhaya amen usuke nje sikhulumulayo language eyodwa amen bangathola sithelo mabengathola isithelo lithi Jesu wasiqalekisa wathi ngamazwi ungaphindi uthele bangena eJerusalem bebephuma sesibonile uthi uPeter ha Nkosi buka sibonile sesibonile uthi uJesu awu into encane kanje nina manje ngaba nokholo oluncane ningenza ilizwe lalelo nina ngathi indaba qhubule ukhosobona wathi amen uma ngaba ne faith shuthi faith iyaba izandla uyiqhubule into ngokuyiqhubule wena faith noma yini phambi kwakhe ifaith iba iqhubule iphosolwa but umama wesithathu with faith ilo mama oweza ethi ingane yami iyaguma umama sekhaya wathi uJesu ngengithatha isimo sabantwana ngisinike injaneni wabizwa ngenja lo mama wathi nayi inja Nkosi idlile thuluka I love your mama ngoba lo mama thiwa wafika wamemeza uthi Jesu ngizwele ingane yami iyagula wazitsho
Njengoba sememeza okwesibili uJesu wathi uzobafundi bakaJesu wathi thula mama mayimemeza kwesithathu mama wathi uJesu ngengithatha at least ngobungibize ngenje at least ngobungiphendulile mina ngefaith ethi angiphoxeki ngiyayithola into engiyilandile ngokuyiphina le omunye umuntu wayoji esazitshiwe ethulisiwe wasebenzwa ngenje Father Jesus lo mama hayi nazi izinja Nkosi zidla imvuthuluka enomathafeni abanini bayo futhi wathi Nkosi nginja yakho ufuna nokusunginika imvuthuluka kodwa ngihambe ngaphethe lutho imvuthuluka suka uJesu wathi lolu kholo lungaka lisuka ngaqala akaze nilibone ngisho kaIsrayeli uma ethi umuntu ngifuna noma imvuthuluka wayithini lo mama wayethi angizange esinkweni haleluya wena Jesu sesinkwe sabantu umqobo isinkwa khone wayo imvuthuluka wayethi uJesu dlanisa abantwana mina ngizobaba usalile lo mama wayethi anqene ukulinda Nkosi enginqabayo ukuthi ngihambe into ongayiphethe kodwa ukulinda ngiphila lo mama wayethi angizile ukuzokha isinkwa abaqale ngasa abantwana mina ngiyinja ngizolinda kodwa mase ngihamba la ngifuna ukuhamba ngiyiphethe into yami noma ungagcina ngami you know what you just ngiyaqala ukhona greater faith ithi noma ngakwenza ngoJanuary kodwa ayangihlehle into engifuna kuyena engamanye yenzo ngoFebruary January akaqale ngabantwana abanika isinkwa mina ngifuna imvuthuluka ezoba uqeda bona nami Nkosi ufuna ngathenda umuntu wefaith enkulu akaphazamisa abantu abusiseka obani bayafakaza uthi hayi noma bangafakaza kodwa imvuthuluka izosala noma bangafakaza nami Nkosi izomnaka futhi lo mama hayi lumi nabakhe abantwana mabeqeda mina ngizodla imvuthuluka uJesu wama wathi ukholo ngaka lisukaphi umuzwa sesuJesu mama akwenzeke kuwe manje akasathi imvuthuluka uJesu wathi faith yakhe ingenza ngishitisi kahle bafana bengigcina ngawe kodwa uhlobo lefaith yakhe ishitisi kodwa ngithi Nkosi angazi uzoqala lobani kulonyaka kodwa ukhona lwami kuwe ngakwenza ushintshe osegcinene bese wathi lo mama thina ngami kodwa ngiyi ndawo ngakangiphi ngifunayo i-greater faith ikwazi ushintsha ilist ishift izinto ila kufanele uthola ngoDisemba ivelise khona manje kwathi ake ngimemeze kule ndlela Inkosi ngizwe ifaith yamakhola anongoza la ongangeni khona muntu ushintsha izinto i-greater faith wathi Jesu ukholo ngaka ngiyaliqala ngibona mama waseKhanani but as I'm closing uJesu walula isandla kuPeter wambamba wama namhlanje ngizothi Inkosi ilula isandla yini engichazele lento uthi uPeter uma ngilula isandla kwakusho amandla okumkhipha into enacule kuyo amen namhlanje mase sizothi ilula isandla sizothi Inkosi noma thiwa ngidulile noma ngathi usekweleti noma ngathi useyusisi kodwa kwi-first Sunday Inkosi bengicela isandla sakho nje usikhulume size nangakwakho bengicela isandla sakho Nkosi singageji kwami ngoba isandla sakho asikaze sibambe umuntu enkulile simshiye enkulile isandla sakho ingakho isizwe yakhe zithobeni esandleni sakhe sinamandla ukuze azophakamisa ngesikhathi esifaneleyo ngizwe isandla sidonsa abaphansi ngizwe isandla sidonsa abakhulile noma ngathiwa sikulephi 2026 sifisa isandla sakho siyazazi ezabantu kodwa sifisa sakho wasilula wambamba haleluya amen wasilula wambamba oh nathi manje ngale into ayembulile sokumadodakazi yami umdodze lo umphakamisa umdodze nesandla umdodze no wena uzododza uhlala phansi umdodze sisi mase uyasukuma wena wamdodza futhi amandla esandla
Yeah. Isandla noma singakudonsa enye into edeterminayo kuyakhanda udonsa umuntu okuyiphi level. Amen. Udonsa umuntu ophakeme usiyaqaba uyeduze. Amen. Ingane imdonsile naye hlala phansi imdonsile naye ingane imdonse sisi imdonse waphakama ungcono ungayizona kodwa mayidonsa umuntu ophakeme uya kwenye level. Abanye bangadonswa amadlozi abanye bangadonswa yimithi kodwa sina siyonkulunkulu ophakeme uyosidonsa sidlule nabanye ade bethi kanti uNkulunkulu wethu uthi kama edonsa kuthula abantu uthi kama edonsa kuyaqanda umuntu akadonswanga imfundo imfundo igcina laphaya lo muntu akadonswanga amandla omuntu lo muntu akadonswanga ihlobo sakhe kodwa udonswa inkosi ephakemeyo. The higher level the level umuntu odonsayo the higher you go. Awunyeki ukudlula umuntu odonsayo ngizothi inkosi lulisandla ngifuna sakho ngoba sidlule seyimeya sidlule samakhansela ngoba zongiphakamisa begcinise laphaya kodwa wena uphakame. Oh yes. Uyobisa uthi ngoma levels nabanye abathi gwaza akade bengebe kufikisa. Oh yes. Hallelujah. You need the hand Yes. of God. Zikhona nezabantu zikhona nezabantu ziyabadonsa kodwa khona Kwaze bayithola umsebenzi. esikaNkulunkulu uma sike sakudonsa you go higher to another level. Yingakho phela masudonswa uyena nakathi uthi sibangcono uqala ukubona hayi kanti ubani ngangithi ungcono kanti ngoba nginesimo sami esengidlalise phansi. Yimina esengidlula ubani. We serve uNkulunkulu ophakemeyo. Uma uyamazi uphakeme kangakanani ngabe njalo inkosi ngidonsa. Kama umuvu eksesi inkosi ngidonsa. Eni lothi uphakeme liphele igama inkosi uJesu uphakeme akunamkhawulo. Shuthi ukwazi ukugcina la wena ufaith yakhe egcina khona yena akagcini ukuphakamisa umuntu. Ngokuyiphinda ukwazi ukugcina la ukholo lakho egcina khona yena akagcini akagcini ngoba uphakeme kakhulu akanawo umkhawulo. Oh Jesus kuthi ake ngithi inkosi ilula nje appetite yethu singaneliswa izinto ezincanyana kanti sekhona isandla sakhe esiphakeme kakhulu. Ngoba into eyinkinga ukuthi ukhona uNkulunkulu omkhulu kodwa ube ne-appetite evalekile ufuna into ezincane ukhona izinto ezincane kanti ikhona ilevel ephakemeyo. Shall we stand on our feet? Shall we stand on our feet? Shall we stand on our feet? Where